Umculo kaMaskandi usikhombise okuhlukile kulokho, especially online. Usibonisa izinto different, amathalente different. Usikhombisile ukuthi abaculi bayakwazi ukwenza izinto if bethanda ukuyenza leyo nto leyo. Abanye abakwaziyo ukushaya ngoshuna uthando, iy'ngoma zabo kube ezothando, baqhubekile lapho ade benza khona. Umthandeni esuka kuleyo shuni wakhe ahambe ngomaho, aphinde futhi azoshaya usigada umzila. Ukhombisile na ukuthi u-versatile, uyakwazi ukwenza izinto ey'hlukile ayixube zizwakala kahle ekugcineni. USminoff naye uqhamuka ngendlela yakhe, ingoma yakhe eyasenza kahle kakhulu, especially Rush Hour. Bafika-ke oFalabo, uFalabo usebenza kahle kakhulu. Uyena muntu e-improve ukudlula wonke umuntu kula bantu ade bekhiphile before kuphela unyaka last year, especially album yakhe emnandi kakhulu. Zonke iy'ngoma zakhona zibe ama-hit. Enye ama-album-ke okuyomele kwenzeke something ngayo, kungagcini nje ukuthi inconywe khona la kuma-video la asebenzayo. Usebenza kahle kakhulu uFalabo. Kuze-ke noMenzi. uMenzi-ke niyazi uhlala enza into okuyiyona kukancane mhlawumbe noMenzi ukuthi ugejile. Unale voice yakhe nje special naloya bass guitar wakhe. Ngiyawuthanda bass guitar kaMenzi the way wakhe yedwa futhi. Bakhona kwabanye abaculi kodwa okwamenzi hayi wenza kakhulu. Kube inkosi yamagcokama, uShunwayo. Ngiyayazi-ke ingoma engizothanda gijima kakhulu kosisi bayayazi bayikhonza kakhulu. Namajita-ke ayathola-ke amatemu laphana ukuthi-ke kulokhu bazohlisa ngani. Kwaba oNjokwe, kwaba oGovozile, kwaba oQhosha, abanye abakhiphile noGatsheni, naye wenzile umsebenzi wakhe nawo ube muhle uyaleleka. Kwase kuba ithwasa lekhansela, omunye umuntu osebenza kahle kakhulu. Okuzomela kahle ibhekakala indawo yabantu abanjengothwasa lekhansela ukuthi umsebenzi wabo ufike ube muhle. Angazi noma ukuphusheka kwawo or kanjani, because loya muntu une-voice clean. Ucula kahle. Ayikho mhlawumbe into ongathi la wenze kancane or la wenze kakhulu. Umsebenzi wakhe muhle. Iy'ngoma ziningi, so angazi mina ukuthi siyasenze kanjani mase silandela abaculi mase ba-streama online or siyakhetha angazi. Kodwa omunye umuntu osebenza wenza omkhulu nje umsebenzi omuhle okumele ibhekakale indlela okwenza ngayo uma kunabantu abanjengothwasa lekhansela. Khuzane usebenza kahle kakhulu kulokho. Okuyena yedwa-ke umculi ukuthi makukhishwa umsebenzi wakhe kuphume wonke uTikTok, kuphume zonke iy'phathimandla, kuphume bonke abahlaziyi ongabazi nabaqalayo kwenza i-content bezoqala ngayo ukwenza i-content ukuthi hhayi lapha wenze kancane, lapha akenzanga kahle ini. Uyena kuphela umculi okuthiwa akashintshe indlela acula ngayo, akashintshe indlela enza ngayo, akayeke oluve, akaphumuze oThibela, akaphumuze uSiphiwe. Uyena kuphela umculi okukhulunywayo ukuthi akenzeni angenzini, i-keyboard yenzeni, washa kwacima, akayeke ingoma mayiqala ayishintshe phakathi nendawo. Uyena kuphela umculi ukuthi mayenza into kuphume wonke umuntu ongamcabanga. Into ehlekisayo ngalokho usuke ekhojwa abantu abe-opposition. So if uwumuntu ukhojwa i-opposition kusho ukuthi khonto engahambi kahle. Akwazi ukuthi i-opposition izokukhoja ukuthi wena yenza kanjani ekubeni benomculo abasuke bemthanda bona bemkhulumela abese bezokhoja yena. So uKhuzane yena kuphela umculo kaMaskandi okhojwayo ukuthi akenzeni, kuhlale all live 24 hours, kuhlale all live. Kuphume izangoma, kuphume abathandaze, kuphume abantu abafunda emavasithi bezokhuluma nje ngoKhuzane. Uyena kuphela umculo kaMaskandi obalulekile ukuthi makwenzeka into kuzokhulunywa ngaye. Bekuqala-ke nqa ukuthi kulokhu-ke uKhuzane mayekhipha album bengabi nayo indlela yokuyigxeka. Bazamile ukuyigxeka, ayangatrenda leyo nto leyo, bazama ukukhuluma. Abanye bagcina sebeyivuma ukuthi hhayi yona ishayile yona, because bebona ukuthi abantu kulokhu abayi lapho abafuna ukuthi baye khona, because umsebenzi wabo bekukugxeka each and every day ukuthi uKhuzane simgxeka kanje. Naleyo album kaKhuzane uthi uyayibheka
isebenze kahle kakhulu, yenze omkhulu umsebenzi, yawaphula wonke ama-record. Awukho engakwenza ku-album Makhuzana, akusekho kusamele kuprove ukuthi manje isizokwenza-ke online. Isikwenzile konke njengamanje sekuku-streama nje, lokho kukhona okujwayelekile ukuthi ingoma isiyakhuphuka kubani bani, enye isizoshaya imiliyoni. Akusena pressure, lawo ma-pressure lawo abantu ade bewafakile bawaprova wonke. Zonke izinto oyidinga ngale album yazenza. Yashaya 500,000 ku-Spotify, 500k streams, yashaya 2.2 million ngeviki eli-1 ku-Spotify ama-streams. Done. Azoshaya abe i-top album of the week ngo-week number 3 kuNovember. Yaqeda futhi yeza ngapha ku-YouTube, shaya imiliyoni ngosuku, yashaya amamiliyoni amabili within 8 days. Kwathi kuphela u-20 days to 21 days lapho ngiyacabanga ukuthi kanjalo amamiliyoni awu-3 ayisekhona. Yashaya 1.8 million streams or views ku-YouTube nge-single day. Yashaya 6.4 million views ku-YouTube, the whole album kaKhuzana. There's nothing le album okusamele mhlawumbe ikuprove kubantu. I-gold plug isihlanganisile ama-streams a-18 million isiwahlanganisile already, la aqualifyesa ukuthi i-album ithole ini i-gold. The whole album isikwenzile lokho. Iyona album yokuqala ukuthi ihlale ku-number 1 kuma-iTunes ekamaskandi, not ingoma, i-album. So akukho manje okusamele kwenza i-album Makhuzana. Iy'ngoma zakhe eziwu-4 or 5 zatrend ku-YouTube, eziwu-3 zahlala nje more than 3 weeks, zaphinde futhi zatrenda nakuma-iTunes. So I don't understand ukuthi mhlawumbe umuntu osafuna ukuqhathanisa album kaKhuzana mhlawumbe usho ngayiphi indlela, cause kukho konke okwenziwayo noku-achieve-wayo i-album Makhuzana isikwenzile, yakwenza konke okufunakalayo. Yilaba abanye abasatibula ukuthi boshaya igolide lesibili, nokuthi igolide lesibili, imiliyoni lesibili kuma-YouTube, boshaya imiliyoni lesibili ku-Spotify, yibona abasatibulayo. uKhuzana sewakwenza konke lokho. Isize yangena ingoma yakhe futhi imiliyoni laphana ku-Spotify, enye futhi isendleleni, ayishaya nengoma yonyaka. So angazi ukuthi-ke lokhu kukhala kusuke kukhona kungani kulo nyaka kungangconywa ukuthi hayi ndoda yamadoda this time usebenze kahle. Abantu abaningi basebenze kahle, siyababongela, beqhubeke lokho abasikhombise khona, sibonga kakhulu. Umsebenzi wabo ube mnandi, so enjoyile. Iyona into esifuna ukuyibona kumaskandi le. Sale kahle.